Ngibingelele babukele emakhaya. Sekunjalo ke sesiphinde sabuya futhi kwi-interview kaBaba uKhokovula Gundabaloyi ezosichazela kabanzi ngesichitho ichithamuzi ukuthi kahle kahle lenzani. Baba uKhokovula Gundabaloyi. Isichitho ichithamuzi ngabe litholakala kanjani? Ngabe isichitho ichithamuzi lenzani yini umsebenzi walo? Liyalapheka yini na? Kubalaleli bonke emakhaya ngiqhubekile ngifundisa abantu ngokwehluka kwezinto ezenzakayo endabeni zakomoya ezinhle nezimbi. Isichitho siyinto embi kakhulu kochithwayo, kodwa siyinto enhle futhi kulo ochithayo ngoba sisebenza kabili. Omunye uchitha omunye ngoba emephuce umuntu wakhe. Kuleyo ndawo isichitho siyamsebenzela lo oletha lo owakhe ngokomthetho. Abanye bese besebenzisa isichitho ukuchitha labo abafanele babe nabantu babo. Kubasebenzele futhi kodwa lokho kukubi ngoba basuka bephambanisa lokho okumisiwe nokwakhiwe mhlambe umvelinqangi umdali. Isichitho ichithamuzi liyini lona ichithamuzi? Ichithamuzi isihlahla thizeni. Lezo sihlahla asibaswa ngisho nasemakhaya ngoba sazi. Ukusibasa ngisho singaka ushwa neminye imithi sidala umuzi uhlale nje ungena ukuthula kube nento ezincane nje ezivelayo kubantu uthola abantu besusana ngento ezincane ezingathangani. Yebo, isihlahla lesi abathi ichithamuzi basebenzisa abantu ababi bethaka lemithi yokuchitha nokususa nje uthuthuva kubantu emakhaya ngenhlonzo yokuthi kuphele umuzi ugcine ungekho noma ungahlaleki nje noma bengahlalelani abantu. Yebo, umuzi uyakwazi ukujika ube lunxiwa ngenxa yokuthi labo abayibona abayinsika yomuzi nensika yomndeni abayibona benza impilo iqhubeke kwabanye sebewuduba bawuyeke lo muzi. Bayeke ngisho nokuphathisa nokumela ukuthi ube umuzi. Hayi ngoba bengawuthandi. Bewuthanda kodwa kube khona okwenza bangenzi okufaneleyo uze uphele umuzi. Abanye baphume kuwo bahambe bawudube bangaphinde basondele futhi kuwo kuze kube ukuthi nje kuyaphela. Lezi zinto zibonakala ngeimpawu thizeni la othola khona abantu bengazwani emndenini beba nenhlukano phakathi. Inhlukano le ihamba ize iyofinyelela ngisho nasemimoyeni yabo